Lento leni kanjena ke. Mhlawumbe nje kuzofanele ngiqale ngiyichaze kuqala. Nginga okay, ungahleki ke, ubuzo ngenyanyisa. Ngingathi na ngiyichaza ngisho ukuthi ngiyindoda enothe kakhulu, enezinto, lokho esithi I'm a wealthy man. I'm a wealthy man. So ngumuntu oselulayo ke isandla kubantu kakhulu. Ngikwenzile nje kakhulu leyo nto kubantu ukuthi ngelula isandla, kodwa ke enye into eyenza ukuthi nginqunde kamandla ngingakwenzi njalo lento yokuthi angazi noma sindawonye yini kubantu ngalento engiyenzayo, noma ngelula isandla ngoba nakho ngibaphaphela. So ngize ne-strategy la sokuthi ngibone ukuthi ungabe sindawonye yini noma abantu ngabe bayithakasele lento engiyenzayo yokwelula isandla. I'm urging everyone to participate kulento engiza nayo because those who won't participate will face an unpleasant consequences. Oh wow, okay. Ya, ake ngikhulume, okay. Labo bangeza ukuba neqhaza kulento engiyenzayo noma engifuna siyenze bazobhekana nesimo esimuncu kakhulu. Ngisekutheni ke, ngizokhipha i-account njengamanje. I-account engizoyikhipha yasebhange, uzawuphosa okuphosayo kuyo le account bese ufaka i-reference yakho, ngibona ukuthi wena, hayi ngoba kukhona engikudingayo, angidingi lutho lwenu, aninalutho vele. Lokho ozobe usukufakile, mina ngiza kukuphinda kashumi sengikubuyisela kuwe. Indlela leyo ukuthi ungikhombise ukuthi you willing to be helped by the hand of God. So ngizokhipha i-account njengamanje ukuthi wonke umuntu akwazi ukuthi aphose akuphosayo khona. So njengoba bengishilo ukuthi angeswele lutho, ngiyindoda enothileyo kakhulu, you can see ubukhazikhazi, yonke into ikusho ukuthi imali yakho, hayi ngoba kukanjani, yabo, into engizoyiphinda phinda ngikuthi nje ngifuna ukuba ukubona ukuthi ngabe ukhonani noma sindawonye kulento engithi ngizama ukuyenza. Ngizonisiza nje, ngizolula isandla, ngizolula isandla, ngelulela abantu. Ngiyindoda engeswele. So i-account ngizonikeza, uqinisekisa ukuthi ibhala ukuthi SM Ntshangase, kusho ukuthi kuyobe kuyimina lokho, ukuze imali yakhe ingalahleki. Bese ungakhohlwa phela i-reference. Lokho kuyokusiza ukuthi ngikwazi ukuthi ngikufakele masinyane sengikuphinde kashumi. Nginazo izinto. What is this? Nginazo izinto kakhulu kakhulu kakhulu.